Ngithi baba. Baba. Hayibo ngikhuluma nawe wenzani? Baba. Ungibona ngenzani wena? Wena ngikubona usangana mina lana. Ngiyeke phela ngiqhubeke ngisabendele. Baba, yabo wena soloko nje mfethu kwahamba labafazi bakho mfethu ngazi ukuthi nengqondo nje kwena yabona ihambile straight. Hayibo. Yabona mfana wami, kuyomela nawe uhambe ngoba manje awukho safe kwawena ke. Lalela, wemnganami, ilento engiyishoyo ke manje. Uyazibona mfethu ukuthi unjani? Be a man mfethu. Okwamanje yena nje mfethu manje ubhizi mfethu ushana noma ungabe uthola insizwa ungabe uyashaya nje. Hayi lento lokushana nomoya la. Wegeje. Yazi nomdlalo engifuna siwudlale mina nawe sobabili. Umuphi lo mdlalo? Ngifuna sitrapane ngempama nje hayi. Amngana angiyabonga angifuni ngisho nokuyidlala ke mina lekhe futhi ngiyahamba mina manje hayi. Olamjida mfethu kade ngifuna ukumshaya. Sekuyilona thuba lami ke manje. Eish. Mana man, alela mnganami. So idlala le game yabo. Only on one condition. Yiphi leyo condition noma yini mfana wami? Mina ke ngizoqala ngoba angifuni wena ubaleke. Yabona. Uzweza umngesho ngisha. Wemnganami. Yeah. Wena njalo nje wena mfethu mangizothola indlela noma ngithi icebo lokuthi ngikushaya. Wena mfethu uhlezi mfethu uzothola indlela yokuthi ungibhithe. Lalela mfana wami. Angithi phela lokho kuyisifundo sokuthi hamba phela uyodlala nontanga yakho uyabona? Hawu. Shuthi wena mnganami uyathanda ungibona ngikhala. Hawu, lutho mnganami. Lalela mnganami. Ebethu ngiyaxolisa ngokwenzeke eli. Umuntu udlala istress la. Ngine stress abafazi wendoda. Mana, muthi abafazi usho naloko kuzacile noma usho lo isidudla phela lo umuntu u10 eyedwa. Siyayibona ngikushayela yona. Hawu mnganami ngiyaxolisa. Ngiyabona sengiphanishile asisekho isidingo sokuthi ungishaye. Manje mnganami bapha abafazi bakho. Wembhemu omunye uthe uye esontweni uzohamba inyanga yonke angazi iBible study wathi nabafundisi lena omunye usekhaya uthe wabona umabo wakhe kubi nje into ibheke phezulu. Mana mnganami uyabona mfethu angiyithandi mina lento le ungaphinde mfethu ungibeke isandla mfethu yabo mina ngeke ngiphinde mfethu ngiweyise uma kuyawathi unesiqiniseko salokho kushoyo nami asewuphinde ngikubeka isandla ke mngani wami futhi sesiyazwana. Lungile manami kodwa manje mnganami kunento engididayo la yabo yini futhi manje manami kunoSibi uSibiya yendoda ngeke yebo bese kuzoba khona uMasibi umfazi phela loyo uMthembu indoda uMamthembu umfazi kodwa kanjani wena uMahlalela kufanele ngabe udihlalela mshana. Ya malume. Awusondele mshana. Kunjani? Ngiyaphila malume. Ubheke? Ngisavakashela abangani la. Okay. Manje le phone mshana. Ngibole umalume uthi angilogela ngidlala Facebook. Yeah!
Oh, okay. Mshana bo. Uthengela ugwayi lapha. Oh. Awuphuthume mshana. Mshana. We must learn a lesson. Kubambela ifoni mshana ngithe ngaze ubaleke nemali yami. Gijima-ke mshana sobuya manje. I'm very stupid, I'm very foolish. Hey, umuntu wahlabana madoda. Hey, thenga ifoni ngo-R3. Jesus. Tata sohlangana skale. Tata zakho zonke siphume sohlangana ebale. Phela ngelusa mina ngakulela ntabe. Singadlala amavake funda sangime emqale. Tata sohlangana skale. Tata zakho zonke siphume sohlangana ebale. Phela ngelusa mina ngakulela ntabe. Singadlala amavake funda sangime emqale. Sebenkuza inyongo ngifike ngibahlabe ngibakhiphela inombo tata Manje ngikupela Futhi angikhubi kahle lana. wenzani? Ey, lalela into ekushuthi eyenzekile lana. Uyinyawo zami zivele zadideka. Olunye la overtake olunye ngesikhulu isivinini lesi. Ha ubhutisha. Ngiyabonga ungikhumbuza. Ngizwile kuthiwa wena anizwani noMahlalela. So bengifuna ungisize lana simhlanganyeli. Oh, uyakhuluma-ke manje. Do you have a plan? Cha futhi bengingakofiki lapho yazi. Lalela-ke man. Yabona-ke asiye ku-drawing board. Yabona sengimbonya kahle. Ngamdabukela. Lalela futhi ngifuna umshaya impela. Yabo ngale mpama ungishaye ngifuna uyishaye zibe u10 nje. Ayi kodwa nawe futhi. Ithi unalolute unalolute Ithi unalolute sitha zami Khona la ngibangele khona inkunzi. Oh. Mana-ke wena ufuna ungitshothi nje uze wabanda inkunzi waphuca ifoni awukhonanga nje nokubona lo mbhemi ebusweni ke ukuthi ungamchaza kanjani? Yazi cha. Yibo. Lalela kuleka. Ngizozicingela yena lo mbhemi. Ho la ngimthola khona. Ubuze nogeji ube khona. Ini yona? Nayo kubamba inkunzi? Yini ukuthi ubonile. Angibambanga ngibonile. Ekazuphi umngani wami? Hayi. Wena wayekhathaza ngomngane wakho manje ekubeni kuyimini olahlekelwe ifoni la kanti wena uyaphi la? Mana buka. Uyabona ugeji? I-best friend yami from Fantuka. Uyabona? So akakwazi ukuba sengozini. Mina ngibe ngiphephile uyabona? So uma ngathiwa uyagxotshwa umphakathi, mina ngingaya khona nje yabona ngingene. Ngicela umphakathi ukuthi awumiyeke uqala ukubulale mina yabona? Ya ngeke nje umngane wami bese enkosini. Oh ngeke. Oy. Ungababazi yazi asivele sami Mana Mahlalela. Ngoba ngithi umngane wakho nje lo ushaya lapha. Sadlula pho. Kahle wena nendaba eziningi. Angijabula sobaphazamisa labantu. Yazi nanomali umusha ugeji lapho uyena lo thatha ifoni yakho. Bana angithi ngiyakutshela ukuthi laba bantu ba busy lapha uyabona nje emakhamera bayashutha benza lento ezinkulu zokutrenda ku YouTube no TikTok uyabona? Ngeke manje. Ngathi manje umungena amatata nje. Athi uyagwaja ngeke. Okay, woza-ke ngigqimzane nawe khona uzobothi ngisikhwaga mina. Cha, man. Umuntu wabushana naye wena? Nani? Umntanga wakho ke loya. Hayi mina. Buka-ke mfana wami. Wena mfana wami usamncane. Lokho kusho ukuthi amaphutha uzowenza. Uzothini mawuthona yiloya muntu kanti ubona umuntu orong. Ngiyafika mina ngibulala umuntu orong. Ngeke. Hey, usuke nawe lapha ezikwami.
Uyabona le plan yakho mfethu ungeke umsangano. Ye baba. Ngizama ukusiza wena la mina. Kanjani mfethu ngamaplan omsangano? Oh, sholithi mina ngicabanga imsangano. Nje. Nawe wenza imsangano. Hey baba, uyabona sekushubile. Ngisho ibhubesi liyazidla intothane. Baba awungeke ngale ngane kanye zakho. Yabona tonight. Ukuthi uthole into kamahlalela ayithandayo. Uyazwa? Ngiyakuzwa. Uyishise bese ugijima uzala kimi. Nalo ke iqhinga. Ya, phela mina nginja amaplan. Yabona ke namhlanje uma sehupha ilango bese ngivela khona mina bese ngiyaphinda. Wena ukhaliphila wena. Hayi, siyobonana tonight and ngifuna wenze show ukuthi uyamtrapa. I'll pick you up. Chapo. Yithi lo shuni wabusubashile ngabatshela mina ngeke bamshaya ngengoma sefuna hlangana insizwe wabafana bami bafika mina nosuku yizo muthi ehlulisa ngoma ikade sekusahana amakhono kodwa manje nosunga kana usuku mshaya ngesuku Boy. Come on. When's that get Zana bukule, aleluya. Zana bukule, aleluya. Zana limambo, aleluya. Zana limambo, aleluya. Zana maombi. Yeba, vuk. Umuntu ulalela emgaqweni. Nale njaka ayifikanga. Awungenzanga lutho Pitili. Thina? Lutho. Yabona lutho yakho le. Uzoqhatha nami. Oqala wena udlala kwi-mention yami. Andisamele urent futhi manje. Hawu. Ngilala emgaqweni kamasipala ngingamphethe usufuna ngikhokhe. Baba, yabona mina ngino 7 years ngilala la. Lokho sekungenza isakhamuzi. Hayi. Isakhamuzi nje umuntu wakile. Wena sengathi ukhuluma kakhulu manje kanti futhi awukhokheli. Futhi imali yami. Hawu, nginike kanjani imali ngoba phela wena uhlulekile ukushaya umahlalela. Ikhohlwa ilokho into esedlule leyo. Wena ukwazi ukuthi ungalala nami la. Emva kwalokho bese umahala nje ungakhokhi. Futhi lethala le phone le. Phone yami. Ihamba la. Yabona Usela wena.